Hayi. Wawuhlangana ngizamasende lapho noma sasijola nengane yakho. Wayibekela umbhulelo. Hayibo. Wayibekela umeqo lengane ukuzimithi. Mama. Wayibekela umeqo yajomba umbhulelo. Bo phela salala nginisasi abantu abatshanjana. Manje ngangile ngisamasende mengabe ngenza njalo ngoba phela bengijola nengane yakho sithandana. Wayigeza inzona intombi wena. Ngangizogeza kanjani intombi ngoba phela bese singasaxhumene nawe bowulwa nami njobulwa nami kuze kube imanje. Angazi aniqala ukulwa manje. Nake ngalwa before. Akasafuni ukuxhumana nami. Ntombi kasokhele. Okay mfethu. Ntombi kasokhele. Nakho ngidlala umfana omncane kangaka. Okay angibuze wena ma. Wakwazi amahlamvu ukuthi akhulume nawe indaba zokugeza umuzi Akakaze. Uyakhulumiseka yini mangithi ngizama ukukukhulumisa? Mangithi ngizama ukukukhulumisa uyakhulumiseka. Uma usuku uzocela ingane ufuna ukuyibona kanti uyicele kuba. Uma uthi ngiyakhulumiseka lo mthumayo ukuthi azokucelela ukubona ingane usuku ngithi ufike endaweni zonke la nibukela khona uhlelo silungisa umjolo masinibingelele sinamukele igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN as per usual uyazi ukuthi mabe siqala isho yakho siqala ngomkhuleko sibhekisa amakhanda phansi nkulunkulu kaMatifana ngihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyohamba kahle emjolweni noma ngabe kwenzakalani kodwa izinto zethu ziyoba iqondile mokuthi unenkinga ezinto umjolo sumelele email address njengamanje umjoloshow@gmail.com this is umjoloshow@gmail.com sobona mhlambe kwamaviki alandelayo sobe siphethe wena sikhuluma nawe sazi kabanzi ukuthi kwenzakalani emjolweni wakho uyabona ukuthi nangi la eceleni khona uthanks upressa wona khona ungakwazi ukuthi udonate ngaloko okuncane ungakwazi ukuthi ulekelele ngako i-channel yethu ukuthi ikhulu ihambe phambili sithola ama resources okukhulisa le channel ngale kwaloko nangu membership la ukhona futhi nawo uyakusiza nawo ukuthi ke uthole ne-exclusive yey'nhlelo zethu njengoba wazi ukuthi le ekhaya silungisa umjolo siphinde futhi sibe nohlelo abangani bethu uzokwazi ukuthi lezo y'nhlelo zo-2 uzithole abanye abantu bengakazitholi angiqonda ukusho ukuthi uzozithola kuqala mengabe ujoyine a membership of this channel wona kama benefits okuba i-membership of this channel umjolo show awungiphelezele-ke namhlanje sibone ukuthi silungisa indaba kabani kwenze njani nanokuthi isixazululo sayo sihamba kanjani asihambe siyobabona ukuthi-ke silungisaphi. Sanibonani emakhaya babukela igama lami nguzwelakhe wakamkwena ngize la kule show ngokuthi nizongixazululela inkinga enginazo nomkhwekazi wami. Mbukeli wohlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele futhi yazi ukuthi lolu hlelo litholakala khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show noma kanjani masihlele kanje phansi siwe solungisa indaba zakho njengoba usuku usithumelele i-email ukuthi ke silungise indaba zakho wasithemba ngomjolo wakho noma ngeinkinga eziningi ezahlukahlukene eceleni kwami khona uma ukhona sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi ke yena ngabe ubizeleni la kwishow uma ukuthi akanayo i-ID ekhululeka sothola nje before ishow iphele osukela namhlanje sawubona ma kunjani Sawubona ngane yami ngiyaphila unjani I know ngiyaphila siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje kwishow nanokuthi nje uhloniphe mengabe uthola i-call ethu udingakala le ekhaya kodwa ukwazi ukuthi ufike ube khona sekubonga kakhulu ngalokho yebo kunensizwa la yakaMokwena ibhalile impela yathi hayi no ifuna ukuthi ihlangane nawe nikhulume unfortunately njengoba igama lizisho lekhaya silungisa umjolo sijwayele nje ukulungisa indaba zabantu ababili abathandanayo kodwa ke ikubeka kwabasobala ukuthi hayi no anithandani ngathi ngumkhwekazi kwayo uyayazi lenkaba ngiyamazi mntanami uyamazi ngiyamazi ubudlelwane bakho naye buhamba kanjani okwamanje mntanami bengasoli lutho ngimazi ukuthi wayithandana nomntanami ongasekho ke nokho emhlabeni okay kushuthi wejola nengane yakho kodwa manje ayisekho emhlabeni ayisekho emhlabeni okay so ekujoleni kwabo mhlambe ubudlelwane babo bephamba kanjani angikaze ngazi lutho oluronge mntanami bengazi konke nje ukuthi bekhamba kahle ngaphandle ke kokuthi bahlukaniswa lento ukuthi umntana wami wabe sedlule emhlabeni okay so umntwana wakhe akasekho emhlabeni njengamanje akasekho umntana kodwa ke umfowethu ukudinga la kwishow mocabanga mhlambe yini khona mhlambe into eyashow umntwana wakho engenza ukuthi wena nomfowabo kaMkwena nihlangane nizithole niba nokuhlangana angikhumbuli lutho mntanami angikhumbuli lutho impela ngabe ngiqamba amanga hayi ngabe ngiqamba amanga ukukhuluma ke nje nixoxe nje niyakhuluma naye noma njobe kulande namhlanje imani zokhuluma anibona abantu abakhuluma njalo angisiye mntanami umuntu ovama ukukhuluma nezingane ikakhulukazi njoba kwakuyiso kwangena nomkhwenyana wengane yami
angikaze ngiyazi into engayikhuluma nayo ukuthi ngaphandle kokuba mesuke efuna ukubona ingane acele ukubona ingane ke afike ke la ngaphandle ke akangeni la ekhaya alingeni isoka kwami mntanami ilokho kuphela. Oh babe nomntwana. Banomntwana. Yebo. Oh umngakanani umntwana njengamanje? Umntwana mntanami uneminyaka ewu9. Na9 manje. Okay. Ugama la ingane yakho eseyadlula emhlabeni kwakubani yona? Kwakunothando. Nolithando. Yebo. Okay. Njengoba ubona ke ma khona abantu esisebenzisana nabo la kuyibona bazokwenza isiqiniseko ukuthi into azoyisho umfana noma afuna ukukhuluma nawe nizoba safe nikhulume nje kahle kungabi khona ukuxabana. Uready ukuthi umuzwe umfana ukuthi ufuna ukuthini kwena? Impela mntanami ngingajabula ngoba kumanje ngithukile ngithuswa nayisho ukuthi umjolo. Manje ngimangala ukuthi ngoba ngingaka nomjolo ngihlanganaphi. Umuntu omdala. Ngimdala mntanami ngimdala ngisethukile impela ngisethukile. Ya ne uyamuzwa kuma uthukile akazi ubizelweni kwishow kodwa uzilindele noma uready ukuthi eze ukuthi kahle kahle isoka lalo isoka lamfowethu lengane ya isoka lengane yakhe lifuna ukuthini kuyena azike wazi ukuthi sinethimba esebenzisana nalo lizoya komlando umfowethu limbeke la sikhulume nayo then sizwe ukuthi ngempela indaba yakhe ihamba kanjani ungasuke hlala nje ubukele ukuthi ngempela mengabe fika umfowethu kuzohamba kanjani nanokuthi ke yini la afuna ukuthi ayikhulume nomama. Mfethu kuhamba kanjani? Sikhona futhi njalo. Uyaphila mfethu? Sikhona. Hayi no. Mfethu njengokucela kwakho uthe asikucelele uma ukuthi eze la kwishow ufuna ukukhuluma naye. Samlanda kuma ukhona njengamanje and meyabe efika I know ngithe kumbuza nje imibuzo embalwa and I know akukho akwaziyo kodwa ke uready ukuthi abuze ayezwe ukuthi wena ufuna ukuthini kuyena. Mhlambe ke angizwe mfethu kuwena kahle kahle. Ubudlelwane bakho noma buhamba kanjani? Hayi, buhamba kahle. Buhamba kahle. Ayikho into wrong. Hayi ikhona nje inginganyane encane le ngifuna ilungiseke kodwa okungokunye ke hayi. Mhlambe mengabe niba nezinkinga noma nike nilungise kanjani before njengoba namhlanje nizithola senila kwishow? Ukuthi manje njoba sengize ngala kushow ukuthi inkinga zethu asaxazululeki ngale handlela ebezixazululeka ngayo phambili. Sesiyayi kube nokufilana. Okay. Mfowethu thina la esilungisa imjolo eminingi yahlukahlukene and wena ufike nodaba oluhlukile lokuthi ke umama lo ozala usiso wayentombi yakho nolithando and njengamanje ufuna uma eze la kwishow yini indaba udecide ukuthi ulethe uma namhlanje kwishow? Ukuthi ngibone kuyindlela ezoba lula ukuthi sikhulumisane nani sicebise ngendlela enizosicebisa ngayo mhlambe sigcine siyilungisile inkinga esinayo. Okay. I know kuyazwakala ma selifikile ke isoka lalo wengumntwana wakho la ukuthi nikhulume. Mfethu angizoloke ngishona lena le mhlambe ngize ngidle nesikhathi seni mhlambe niyaphuthuma nangu ma uyena uma uthi asikubizele yena ungakhuluma naye. Ma uyaphila? Uyaphila ngane yami. Siyaphila nawe. Uyazi ke nawe ma ukuthi umama kimi futhi umama nje right nangalesikhathi kusekhona indodakazi yakho nengane yami uyiphethe kahle angikhali akukho la ngikhala khona. Ugogo nje right naye nawo ama complaint kimi. Inkinga into egcine sengiletha la engiphethe kabi nasenhlizweni yami ukuthi ingane yami anifuni ngiyibone. Ingane abafuni uyibona? Hayi abafuni ngiyibona. Angisakuzwa ngane yami. Ingane angifuni uyibona. Yebo. Mina angifuni ubona ingane yakho. Yebo iloko engikuzelela mama bengifuna besilungisela. Imancane manje uthe umfethu meyabe eqala wathi ugogo right. Wenza izinto kahle nengane yakhe ayicomplain kuyena ngendlela ephatheke ngayo. And then in the meantime useveza ukuthi wena futhi awufuni abone ingane. So mfethu mhlambe uqonda ukuthini mawuthi usuke uyibona kuphi ingane ngalesikhathi ingacomplain kuwena? Isiphi kanti ingane bafo bengiyibona ngaphambilini.
ngikhulume naye kube right manje angazi ukuthi sekushintshe njengoba sengize ngamletha la nje umkhwekazi ukuqala angisanikezwa nje ithuba lokuthi ngiyibone ingane. Okay, mhlambe before ngidedela uma akhulume mfethu, before uNoluthando adlule emhlabeni ingane yakho ubukwazi ukuthi uyibone njalo? Hayi bengikwazi ukuthi ngiyibone ngaso sonke isikhathi ngoba phela bekusekho umama wayesaphila. So kusho ukuthi ungayiboni ingane kuqale ngoba uNoluthando engasekho emhlabeni. Kuke kwaqhubeka ngayibona izinto zajika nje sejika mhlambe beyino 6 years ingane. Ukusuka nje lapho angisavunyelwa ukuthi ngiyibone kodwa ngiyayisupporta ngayo yonke indlela. Uyazwa ma uyisupporta ngayo yonke indlela umntwana wakhe ingane wenza yonke into kodwa manje kuthenjwe meyabe kudlula indodakazi emhlabeni wavela wathi hayi no akangabe sayibona. Mhlawumbe awuyikhulumele wena ukuthi kwenziwa yini konke lokho? Ngiyadideka ngane yami mayethi angisafuni ingane ayibone. Angikwazi lokho ukuthi angifuni ingane ayibone. Mina ngazi ukuthi uyafika lo mfana ajikajikela ngaphandle abese thumela ingane lezi udade wabo walomntwana wami owadlula emhlabeni athi ucela ukubona ingane. Ngiye ngidedela ingane ahamba ayibona. Ngisafisa nabe ukuthi ungathi khona indaba ezanayo kodwa ngamtholi namanje angamuzwa. Awuna mfethu because njengamanje ngingasho ngibuze nje mangigcine nini ukuyibona lengane. Emasontweni amathathu edlule kadula uzobona ingane wena. Yakhululwa ukuthi ngiyibone noma? Yebo yakhululwa yimina kanti izosuka kubani ingane ngoba ingane yakhe igadwe yimina. Ngalela mama uthi ngibone ingane ngiyadideka mengabe sokuthi yakhululwa ingane. Ufuna ukuthi mfana wami bengithuza kahle usuyangidida manje. Ufuna ukuthi mfana wami njoba ngithi kulomntwana emasontweni amathathu edlule kadula wena uzobona ingane ngayidedela ingane. Kusho ukuthi amampune phela. Ihlala nami lengane ufuna ukuthi yadedela ufuna ukuthi yadedela uba. Angazi ukuthi yadedela ubani kodwa wena hayi awusanginiki nje ithuba lokuthi ngibone umntana nami kodwa kahle angazi noma ngiyasetshenziswa yini lapha ngoba imali niyayimukela imali yengane ukuthi kodwa manje ukuthi ngifuna ukuyibona ingane niyangqabelelana nengane. Usetshenziswa ubani? Shuthi ngisetshenziswa yini phela? Why imali niyimukela umntwana ngingamboni? Usuka wafika emva kwamasonto amathathu njengoba ngithi amasonto amathathu kadula uzobona ingane. Usuka wafika ingane ngoba ngayibona ngidlula ngendlela wena uyala nengane yami. Awusangibonisa ingane wena manje. Iminyaka mhlambe emithathu manje umntana ungqabela wemfana awungilinde. Ufisa ukuthi wena mina ngibelethe ingane la emhlane wami ngilethe ingane kuwena yilokho wena ofisa ngikwenzele wena. Awufuni ngiyibone nje mangabe ngithi ngiyazama ukuthi ngize ngizoyilanda nokuthi ke ngisekhaya beyoyibona abazali basayazi abazali bami lengane. Ngithi ingane yami kahle ngane abayazi kwasekhaya manje bayangithethisa wemfana ngilinde. Lalela ngilinde ngikhulume angithi wena ongilethe kulobhanyabhanya bamakhamera. Ngibuka amakhamera ngibuka umhlaba wonke ngilinde ngikhuluma ngabe ngilethe aphambi kwabantu mhlawumbe uzowushintsha umqondo unginike ingane ngiyambise ekhaya. Yebo ngiyazibona ukuthi ngizoze ngishintshe manje sengizoze ngidini ngiyayona emasontweni amathathu uzodinwa vele mama ngoba phela uzobona ingane lo mfana kwezwe lonke emasontweni amathathu ulesingaki namhlanje akasayibona ingane. Amazi ukhuluma ngani? Wena ungaqhubeka wondla ingane, ungaqhubeka wondla ingane abangakuvumeli ukuthi uyibone. Okay, mhlambe ngicela ningenze ngi-understand. Yini le ubafa akhala ngayo kunina nobabili? Ukhala ngokungayiboni ingane, awumnikeza isikhathi sokuthi ayibone noma awumnikeza isikhathi sokuthi ingane ivakashe kubo kabani? Mhlawumbe niqale ningicacisele lapho njengamanje ngisenza. Yabo. Akangivumeli nje ukuthi ke ngizoyithatha ingane ke ngihambe nayo ngibonde nayo njengengane yami. Akayivumeli ukuthi isho njalo ke isho njalo ukuthi angivumeli ukuthi ingane uhambe nayo uye nayo kimi. Lokho ke ngeke ngikuvume. Hayi ke lokho ngeke ngikuvume. Baba ngicela ume kancane. Ma kushuthi uyavuma ukuthi ingane awumvumeli ukuthi iye kubo.
kodwa uyamvumela ukuthi ayibone. Ukuthi ayibone ulungile kodwa ukuthi iye kubo cha. Angisayiboni nokuyibona manje, angisayiboni nokuyibona ingane yami. Nesikhathi eside kabi ngagcina ukuyibona. Bafo ngoba sizama ukulungisa la awunginike ithuba nje nomama ukuze ngizama ukulungisela wena. Mhlambe eziphi izathu ezenza ukuthi umama anqabe ukuthi ingane ihambe yeka babwayo. Ngizokutshela mntanami. Ngizoyinqamula inkulumo. Ngifuna ungibuzele kuyena ukuthi njengoba lo akhwela ingane yami lo wamithisa ingane yami ngifuna ukutshela ukuthi wahlawula wageza ini la ekhaya lo ingane ineminyaka ewunayini ineminyaka ewunayini ingane akakaze ahlawule akakaze amademesha akhe ingane yami yayintombi nto imithiswa ukuthi uyibone. Kodwa mfethu ungayihlawula ingane abangakuvumela ukuthi uyibona olalonke uqala ungayibona. Izinenge nendaba engizizwayo le ngane le ngenzeka nanokuthi akusiye yami akafuni ngiyibone ngiyithathe sengifuna ne DNA angazi noma ungatshela lo mntwana lo ukuthi ingane kakuyibona benginqaba nini nginqaba nini nengane ngoba wena utshela lo mntwana ukuthi wena ingane ukuthi ngiyokwenza DNA ngakufuni noma unamasonto amathathu ubabale ngane ubani angazi ndiyenele leyo mina ungitshela ngayo angikwazi ukuthi ukhuluma ngani ima ngabubuza ukuthi ubaba lengane ubani kanti wena awuboni kuyingane yakho leya yini benginqabela ukuthi ekhaya mengabe ngubabwayo mhlawumbe ukhona omunye ubabwayo abamnikayo engingamazi nangumfana ubani ubabwayo wemfana yini ngangivumeli wemfana ngithi wemfana uyazibona yini ngangivumeli ngihambe nengane ngekhaya ngiyathethiswa ekhaya manje mina akwaziwa noma umntanami ingane ngebuye ngilona umntanami ingane uyihambisa kulosikhothela unyoko uyamuzwa wakhe uma ungenaphi lapho sekusikhotheni uma uyabona ukuthi akukhulumeki nalo mama uyabona ukuthi akukhulumeki nalo ungenaphi lapho uma uyamuzwa lo mama baba uyamuzwa lo mama uyeza nobaba bangenaphi lapho bani lapho abanqatshelwa ukuthi bebona ingane yami umuzi wendoda nomfazi ngike ngiwugeze kanjani umuzi wakwakho wemama ngihlawule kanjani ingane ninginqabela ukuthi ngiyibone ngizoyibona nini ingane yami ineminyaka ungani ingane uyibona ikiyekhaya lengane nalo ngiyathethiswa ngiyayeka ukuyona ngoba ngiyathethiswa phela ekhaya manje mina ngilokhu ngondlana nomuntu ngapha abamazi ngenze njani bafa ungazi kule ngenze njani ube yamuzwa lo mama wemfana ngathi uzongidina okay ma mfethu uloku ngiyangizwe enkulumeni yenu ukuthi lokhu uveza ukuthi wena uyayondla ingane lokhu uveza ukuthi uyayondla ngenza mhlawumbe ukuthi imali yesondlo uyikhipha monthly and imabu uyikhipha kanjani njalo ngenyanga khipha ithandayo nawo lo mali khipha imali ithandayo ngikhipha 2000 mangabe ngike ngakhipha 1000 sekuyinkinga angisazi noma ngondla ingane yami yini noma ngondla lo mndeni walo mama yileyo futhi manje into esejike manje sebezongikalela manje imali kumele ngondle mina ngondla ingane yami ngondla yini konke manje kumele nibe nesikalo semali kumele ngifake intombi lokugodwa wena ufuna ukugeza kanjani intombi ningafuni ukuxhumana nami uyachumana nami wena gogo ngenkathi wena uyachumana nami uyakhona ukukhuluma nami kahle ngenkathi wena ulengisa lamasende akho uyezwa ke manje ngangwale ngisapha amasende uyezwa ke bafu amasende ngase ngwalengisa kuphi ukhulumane nami yini ngitshela ukuthi awukhulumane nami akasekho umntwana wakho nje ngangizale naye manje usudinga mina hayi manje ungabe nengane yami hayi bo wemama wemfana uthi uzofunani lona kumina ufuna ingane yami yini ngingqabela nengane yami ngibizele lo mbhedo yini ngingqabela nengane bengifuna ma ukuthola isizathu sokuthi kungani ungafuni nengane yakhe kungani ungafuni ingane yakhe akasho ukuthi yini ngingafuni ingane because manje ingane yakhe kade sibhalela uthe ingane yakhe awufuna ayibone 1 2 ingane yakhe akayivasheli so manje ngifuna ukuthola izizathu zakhe ezumuntu omdala ukuthi kungani wena unqaba ukuthi awubone ahlangane nomntwana wakhe uyangizwa mfana wami uma ngikuchazela kahle lo mama webafu kahle lo mama ukhohlakela umthetho wakhe lo mama ukhohlakela umthetho wakhe lo mama bayangisebenzisa lapha angazi noma manje kumele ngondli kwakho angazi noma kumele ngondli kwakhe yini manje mina mfethu nawe ngakungondle mina ngicela uhlale phansi ma ngicela uhlale phansi ungayikhumuli icathulo zomlimaza mkhuzeni lo mama ngoba ngizoze ngilahlekelwe inhlonipho nami mkhuzeleni uhlale phansi ma mkhuzeleni yena kuzowa nami ke manje ucabange sekuthiwa manje ngiwe nangumfana bo mfethu nangumfana
Ngicela lento siyilungise kahle ngokuthula singalo. Uyakhumbula masikhuluma. Uyamuzwa kodwa ukuthi uthini umfana kumina? Ngiyamuzwa. Angaze ngithelele umfana omncane kangaka mina. Uyamuzwa ukuthi uthini lo mfana kumina? Ungangibambi wena. Kodwa uyezwa bafuyile mhlawumbe ngazo manje. Uyamuzwa uthini ngabazali bami ukuthi ngilengisa amasende. Ngisuke ngwalengisa kupha amasende mina nomama. Wawuhlangana phi nengane yami izimitha? Hayi. Wawuhlangana ngilengisa amasende lapho noma sasijola nengane yakho. Wayibekela umbhulelo? Hayi bo, hayi bo. Wayibekela umeqo lengane ukuzimitha? Hayi. Wayibekela umeqo yajomba umbhulelo? Bo phela salala nginisasiya abantu abathandana. Manje ngangilengisa amasende mengabe ngenza njalo ngoba phela bengijola nengane yakho sithandana. Wayigeza yini zona intombi wena? Ngangizogeza kanjani intombi ngoba phela bese singasaxhumene nawe bowulwa nami njobulwa nami kuze kube imanje. Angathi aniqala ukulwa manje. Nake qalwa before. Akasafuni ukuxhumana nami. Ntombi kasokhele. Okay mfethu. Ntombi kasokhele. Nakho ngidlala umfana omncane kangaka. Okay angibuze wena ma. Wakwaza amahlampu ukuthi akhulume nawe indaba zokugeza umuzi indaba akakaze. Uyakhulumiseka yini mangithi ngizama ukukukhulumisa? Mangithi ngizama ukukhulumisa uyakhulumiseka. Uma usuku uzocela ingane ufuna ukuyibona kanti uyicele kuba. Uma uthi ngiyakhulumiseka lo mthumayo ukuthi azokucelela ukubona ingane usuku ngithi ufike intshontshe ingane ngoba uyazi phela ukuthi wena uyanqaba. Yishwama le. Wena ngineminyaka emithathu wagcina ukuvumela ingane. Ikhona imkhubo nayo wena sengikubone kahle. Ikhona imkhubo nayo. Hayi womama. Uthembele izigoro imisela phambi kwami. Bengizogijima phezulu kwakho mina bengizokuqoba. Imkhuba yayo. Ukhona imkhuba phezulu kwayo wena. Kumele ngondli kwakho mina. Kumele ngondli kwakho. Ngakondle mina, ngakondle mina. Ngakondle mina wena wondla ingane yakho nayo ehlulekayo. Ngenye inyanga ukhipha 1500, ngenye inyanga ukhipha 2000. Ngicela ukuthi ningidedele ninginike ingane yami noma usuku olulodwa noma insuku ezimbili ngihambe ngiyokwenza iDNA ke sibone ukuthi ingane yami ngempela noma sengiyasetshenziswa manje. Make me understand why ufuna iDNA manje. Mhlawumbe ubungayithembi intombi yakho, ubungamthembi uNoluthando. Mhlambe noma bengimthemba kakhulu manje ukuthi ngiyadideka mhlambe sekukhona omunye ubaba phela oyinikwa ingane njengoba ngingasani mhlambe ingane seyino baba ababili asazi ingane ngenza ukuthi seyino baba ababili ingane bangako baba bengane noma uthuka ingane yami angithi ingane yakho uthini mawuthena baba ababili angithi ingane yakho uthini mawuthena baba ababili isenzo manje esenzakalayo ukuthi ngithe ungakhumula izicathulo makunamanje yini ngabe ngisayibona ingane vele manje ngiyazi mawudiniwe and kodwa ngicela wehlise umoya uyabona umtshele lo mama uyabona abantwana ngifuna umtshele efunda indlela yokukhuluma wena okhweza lo mfana phezu kwekhanda lami ngiyaxolisa ma wakhala wakhwela ingane wena ngembuza ukuhlulo ukuphendule yini ungamphenduli imbuza kubuza yona namhlanje imiphi imbuzo engayiphendulanga uthi ingane manje ngiyamtshela ukuthi ingane yami ngiyibona phezu kwekhanda lami uze ukuthi ingane yami ngiyibona nini ngiyibona indlela lami ngiyibona nini ingane wemfana ngivula indlela lami ma ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi umfana ukhombisa ungane ufuna ingane noma uzongeyisa ngifuna ingane ungeyisa ngoba ngeke uyithole phela lengane njengoba nje weyisa kanjena ngeke uzuyithole lengane ila kwezami izandla ngeke uyithole ngizoyeka ukuyonda manje sengiyayeka ukuyonda ngisayondla ukusuka manje angisayondla ukusuka manje ngizoyondla kanjani ingane engingasayibona ngayondla ingane ungavuma ukondlisa ingane ongayibona lalela ngalusa mina uyamuzwa lo mama uthi weyisa kanjani uma nobaba bangena nje laba abekade ekhuluma ngabo nje manje bangena pho manje ubaba la ngifuna ukulungisa lo mfana lo hayi awulungile kwa wena mama ufuna ukulungisa mina ungalungile usadinga ukulungiswa kwa wena awulungile mama wengane ngithi wengane ngane ngithi wengane awulungile nawe mama samele ke uzama ukulunga kahle ma mhlambe izathu ezenza ukuthi umfowethu angayitholi ingane uthi iziphi akahlawulile akawugezile umuzi wami umuzi wendoda nomfazi lo akukhona ehlathini la yiphi ingane akhuluma ngayo ayifuna kodwa ingane ngiyayondla ngikhuluma ngalena engiyondlayo okay yini kangayenza ke mefuna ukuba nengane yakhe noma mefuna ukuyibona mefuna ukuyibona enze njani mefuna ukuthi ingane igciniye kube enze njani uma efuna ingane yekubo kufuneka siqhumane mina nabazali bakhe
sikhulume sihlale phansi njengabantu. Thula mfana thula. Abazali bami labo Thula bethu mfana. bathuka ngenhlamba njengamanje. Bafa ngizama Thula mfana. Yazi mfethu nawe. Hayi lo mama lona, hayi lo mama. Mana kahle kahle wena usayitheni obani kahle kahle. Ngisayithini namuntu la. Ngoba uyamuzwa lo mama udelela abazali bami ngithini mina ngithule. Mfethu okay fine kubhlungu ke lokho kodwa angithi manje sizama ukuthola isolution. Asingaqeli phela kwinto eseyidlulile singayithola. Yadelela lo. Sifuna isolution yale nkinga. Yeyisa lo. Umkhuzeke kodwa lo mama. Yeyisa lo. Angisazi nanokuthi Yeyisa lo. Umkhuze kwazi ukukhuluma. Umkhuze kwazi ukukhuluma. Amukho ngangifundisa ukukhuluma la phakathi kwenu mina. Okusho ukuthi awukhulumiseki nje vele umthetho wakho wena mkhwekazi. Uyadelela mfana. Uyadelela mfana. Mfethu. Enzela unolithando, nolithanda asekho manje emhlabeni. Uthule la ekhona. Mhlamba akayithandi lento eyenzeka phakathi kwakho noma wakhe. Bukisa ngapha. Akayithandi lento eyenzeka phakathi kwakho nengane yakhe. Yabo? So ngiyanicela. Uthi uyambona uyakhala manje ukhalela amaqiniso. Ubukisa ngami. Iqiniso. Ukhalela ingane yakhe engasekho kanti ukhalela amaqiniso engiwasho. Ngoba ngane yami ngasekho. Ya yiwo nje angizokuvezela izinto la bezokubona kahle abantu. Ungizela amakhamera. Bafethu. Ufuna bekubuke bonke abantu ngokukhohlakala kwakho ukuthi. Wemfana. Yimi lo ibonke loyo. No, hey. Man, ngicela uhlale. Anginto uyakhalisa manje. Mobheka ke wena ke manje. Ngalo ukuthi mhlawumbe uthi ngithatha iside la mama. Mobheka izolunga lento uma ukuthi nobabili umoya yena phezulu. Because njengoba ngizama ukwehlisa ngifuna uma asho izinto ayifunayo khona wena uzothola umntana wakho. Angithi wena ubhalele kwishow ngoba ufuna umntana wakho abe right. Ufuna umntana wakho kuba naye. So laleleke lento engisho sikhulume noma uzwe izinto ekumele uzenze uzoyithola kulo. Yabo. Imali yami kodwa ngabe khona izinto ongazenza. Konke uzoyithola kodwa imali yami ngiyayimukela. Wondla ingane yakho. Ngiyayimukela imali yami. Wondla ingane yakho njena mfethu. Awuzazi ngamathumba ngaphandle. Angiyibone phela. Angithi ngizama lokho manje ukuthi ngiyenzele ukuthi uyibone ingane yakho. Wena ubhizi pe uzoyibona kanjani ingane yakho ukho. Ngiyapepeza manje khona aba usalungisa so usayithe nalo mama manje. Ukuthini usayithe nalo mama manje kahle kahle bengithi mina ngifuna nizosilungisa la wena uthathe isayidi nami ngoba uyakuzwa lo mfana ukuthi awuqede kudoda wena. Mfethu. Hey mfethu ngiyakucela mfethu. Ngicela sikhulume kahle mfethu. Ngiyakucela baba. Uyamuzwa ukuthi uthini mama? Yo. Khuluma mfana ngifuna ukuhamba mina. Ngifuna ukuhamba manje. Khuluma mfana. Ufuna ukemzini wami manje. Ma, bengibuza ukuthi iziphi izinto angazenza umfoka mkwena la ukuthi ingane yakhe ibuyele kuyena noma mhlawumbe ibe ngeyakhe noma ukuthi ufuna ibuyele esibongweni sakhe kwenziwe ngendlela eright nanokuthi ayibone because izimbili izinto akhala ngazo. Ukhala ngokuthi wena ufuna ayibone ingane which is into wrong lo because uthe uyayibona una 3 weeks egcina ukuyibona. Okwesibili uthi ayikubo. So ukuze ke ingane ke iye kubo yize mhlawumbe izinto ekumele azenze. Because manje ngithi ngizama akazokhipha amahlawulo bese buye ngitshela ukuthi ufunani ufuna kwenzakaleni ekhipha amahlawulo akazohlawula uyezwa finish and clear mofuna ingane ihambe yekini ihambe ivakashele ekini hambe kamama noma ukhulume nabazali bakho bawukhuluma noma benze izinto ngendlela then ingane masiyahamba iyakini ngokwesintu noma ngokwesiko okright ifike ke ijabule ekhaya kodwa mawukuthi awukwenzi lokho uthi uma uzogcina ngokuthi uyibonele khona emgaqweni noma uyibone ngakakhe ilo nto ayishoyo akana nkinga nanokuthi ubone ingane yakho bafu angithi ingane angiyithathi ngifuna nje nomusa ukolodwa angali ngizokwenza konke lokho ngikulungise engakona. Okay ma uthi ucela ivakasheke kubo noma usuku olulodwa. Ngithi mfana wami uma efuna ingane yekubo akazohlawula qala. Uma ehlulwa yilokho khohlwa. Ma uhlula ukuhlawula khohlwa. Uyezwa mfethu. Ngiqhubeke kodwa nokuyondla lengane. Yondla ingane yakho. Yondla ingane yakho. Uthi zokondluba. Ukuthi ngoba wena nikeni yona ke ngiyokwenza iDNA nayo bese ngiyibuyisa ngihlawule. Uyabona ke iDNA kushuthi iveza ukuthi wena nolithando bekukhona ungathembani. Ngeke ngakutshela bafuna sekuqaleni. Sengwehlisile umoya manje ngeke ngakutshela nasekuqaleni ukuthi
abangidedele ngiyokwenza i-DNA ngoba ngisakholwa kahle nanokuthi le ngane yami izinto indlela esezenzeka ngayo. Kodwa uyezwa manje imintanti asengitshela ukuthi kumele ngiyenze uma ukuthi seyimningi kanjani. Ayikho imidanti. Ukuhlawula qha ayikho imidanti. Nento wena mntanami ngizokutshela. Yebo. Into efike ngiphathe kabi ngalomntwana yilokho engisabisa ngalama DNA yakhe. Iyona lento lokho engisabisa njalo kancane ngalama DNA. Kanti mina ngenkathi unothanda emithi ngambuza uMnothanda ukuthi umfana ubani wathi lo mfana wakaMkwena ngafuna ukumbona umfana wakaMkwena wamlanda weza kanjani mazi ngoba wamtela uNothanda ukuthi yini ayifunelwayo yimina wafika ngakhuluma naye wavuma njengomuntu ongathi uzoyenza zonke imfanelo ezifanele ngimchazelile ukuthi umuzi wesiZulu lo sigcina amasiko thina. Yebo. Wavuma yonke into. Iwu9 iminyaka. Iwu9 minti mntanami. Iminyaka yengane. Namhlanje uzongiveza la. Eish. Uzongiveza la uzongishawoda la. Njengomfazi omubo ongafuna abone ingane yakhe. Eish. Mfowethu. Uyezwa uma akanankinga nokuthi ubone ingane. Ungafika uzoyibona kodwa uma ukuthi ufuna ivakashi ekini intoni ingane umfana intombazana intombazana ikhuliswa uwena ivikelwa uwena yonke into mntanami yonke into mfethu uzokwazi ukwenza izinto ezicelwa uma because akanankinga nalokuthi uyibone ingane eduze kwakhe but ukuthi iyekini yikona ngazi ukuthi inkinga nayo futhi ushaya phansi ngonyawo ukuthi ngeke yenzeke lona. Kusho ukuthi phela ukuthi nami ngisazomela ngibuyele ekhaya ke ngiyokhuluma nalabazali labathi ba ngilihlo ngandlebe ngifunze bona. Ngoba phela into yokuhlawula ngeke uvele ngizenzele. So abazali bakho bona bathini mhlawumbe mawukuthi ukukhulume nabo bake bathini ngomntwana khona abayikhulumayo khona mhlawumbe enqobekela phambili ngokuthi umntwana kumele ahlawule. Njengoba ngikhala nje ngokuthi ingane ngiyiboni kwabona abafuna ukuyibona ingane ize ekhaya. Kulo muntu ngimondla la uphi. Okay. Mhlawumbe mina ke as ishow sizocela mhlawumbe ukuthi ingane uyidedele insuku ezimbili nje. Bahambe boyibona ekhaya then mase yabuya khona mhlawumbe kuzosukela lapho ukuthi bakwazi ukuthi benze izinto ngendlela. Because into akhala ngayo khala ngokuthi ingcindezi isekhaya sokuthi le ngane engakazi ifike ngisho ekhaya. Yabo insuku nje zibe mbili ivakashe kuyena mase yabuya futhi. Ngeke mntanami zibe mbili. Ngamnika olodwa. Ngeke Ngeke zibe mbili. Olodwa uma ezothembeka ngamnika olodwa hayi ezimbili. Siyalithatha olodwa baba. Hayi singalithatha olodwa. So wena mengabe sebeyibona abazali mhlawumbe senikhuluma into yaphambili kuzokwazi ukuthi kwenzeke izinto ngendlela. Hayi sizozama ukuthi kwenzeke ngendlela mase beyibonile ngoba phela yibo nabo into abayikhalela kakhulu ukuthi beyibone ngoba basayazi balokhu bayigcina kusekhona uma wayo. And uyabona ukuthi umama okholelwa kakhulu esintweni so unako ukuthi ingane yakhe ngeke kwenzeke ukuthi nokuthi ngiyambona ngiyakwazi konke lo. Yes. Okay, so manje njengamanje ubhalele kwishow iservice yethu happy ngayo noma ubone ngazi mhlambe sikwenzele phansi because uma uvumile ukukunikeza usuku olulodwa emva kwaloko ke sekuyoba kuwena ukuthi emva kwalo usuku olulodwa le test wenza izinto kahle yini. Ngesingami ngibone ngathi izamile ukuxazululeka ukuthi ngoba sazi ke mengabe sesisukela eshowini ukuthi kuzohamba kanjani sengizama ukukhulumisana naye umkhwekazi. Akangithembi. I know. Akangithembi futhi lo mngani wakho. I know. Asithembe ukuthi izinto zizohamba kahle kodwa izinto zizoqonda. Manje wema i-DNA uyangivumela ukuthi ngiyenze nje obuzonika lo usuku olulodwa. Nakho-ke uyiqala phansi manje futhi. Cha ngiyabuza. Wena mfethu usayibuzela wena yini oyifuna? Ufuna ukuhambisa ingane kubazali bakho noma ufuna ukuyokwenza le DNA yakho? Yabo wena mfethu. Ngiyafuna ukuthi ngifuna ukuba nesiqiniseko. Yini eyisabe kangaka? Yini eyisabe kangaka i-DNA? Angithi yini eyisabe kangaka umkhwekazi indaba uma usevumile nengane. Yebo uvumile. Yini mangikhuluma indaba ye-DNA ekhushukela ushukela? Usayibuzela wena kunokuba uthathe ingane yakho uyokwenza i-DNA. Into ekhuphula ushukela yini lapho? Yini umkhwekazi into ekhuphula ushukela mengabe ngibuza indaba ye-DNA? Ngikuchazelile ukuthi angazi kwa DNA yakho ngithelile ngesizulu ngathi ulibofuza i-DNA. Ngifuna ukubona ukuthi ingane yami yini noma unothando uhambe emhlabeni ingane neminyaka emihlanu kuyo yona
yonke le minyaka emihlanu awuyiboni intombi yakhe lengane ngaso sonke isikhathi nje isilimpela ngahamba yena isilimpela lesi isilimimpela lesi isilimpela lesi isilima yimi manje yabo isilimpela ngike manje ke mina nawe kodwa ngithini siyakhuluma siyaqeda ngikuthe phela lo mama ngini uyakwazi ukukhusa sengiyilo mama sengiyilo mama hayi sengiyilo mama manje mfethu ngicela mfethu ukhulume kahle nomama umama umdala yabo ngiyakwazi konke lokho wakhwela indodakazi yakhe manje awukwazi ukwenza konke kanye yabo so ngiyacela mfethu ngicela silalelane ngikulalela angithathi side la mama ngimhlonipha ngoba umdala angisho ukuthi uright yena angisho ukuthi wrong wena but ngizama ukuthi mfethu ngenze ukuthi lento le ithola isixazululo njengoba ade ngizama wena ingane kulo one day ozoyithola kona i-DNA baba kulo one day senze i-DNA ma yamntana lo suku olulodwa umfethu uyalithatha uzoyithatha ingane then aphinde ayibuyise hayi ngiyakuzwa mntana ngiyakuzwa I know ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ma ngiyakuzwa nanokuthi nje uhloniphe ufike kwishow mntana mfethu yeah uhappy hayi kancane kulo one day wenza i-DNA baba hayi ngizwa sure Mbukeli uyabona ke indaba yethu ihambe kanjani osukwini lanamhlanje and siyathemba ukuthi ke isixazululo sethu sigcine sihambe kahle nanokuthi abazogcina ukwenza lezi zinto phambi kwamakhamera kodwa noma sebe off camera izoqhubeka into ehambe kahle khona izothi indodakazi noma ikhula ikhulumazwe babwayo futhi nobudlelwano obuhle nokogwayo mhlambe nawe unenkinga ezisinto umjolo ngasibhalela athi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com njengenjwayelo mfethu musukubheka kude ma ngicela sikhulekeni asikophiseni amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele menenze njalo noma kanjani izinto zethu ziyobe seziyalunga sikwazi ukuthi ihlangane kube right nawe lapho ngasekhaya awuthi subscribe ulike ushare ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu kaMatifana uzokhawukela enze izinto zakho zibe right asivaleke episode yanamhlanje hlangane ku episode elandelayo sibone ukuthi ihamba kanjani siyabonga ukubukela kwakho Ngiyazi ukuthi bese ngivalelisile kwena mbukelo ohlelo silungisa umjolo kodwa njengamanje ngifuna sikhulume nansi le ndaba ijulile nonke niyangazi ukuthi angisiyena umlungisi weindaba zomndeni kodwa ngingumlungisi noma uNkulunkulu wemjolo ingaki isikhathi esiningi abantu abafika la basuke bekhuluma izinto ezithinta emjolo futhi bahambe ilungile but kwi situation yanamhlanje ubonela ukuthi izinto beyihlukile ngoba nangu umama uyanqaba nengane yendodana yendodakazi yakhe ngenxa yezimo ezithile on the other side uyambona umfethu ukuthi uyifuna la ingane yakhe okay angazi wena uyibona kanjani le ndaba kodwa mina ngendlela engiyibuka ngayo kuzomsiza ngani umfethu ukuthi enze i-DNA njengamanje uma wengane engasekho le ngane le mengabe ithola manje ukuthi ayizalwa yilo mfethu noma kusiyena ubaba wengane lo mfethu lo izohamba yomfunaphi ubabwayo izozithola phi impendulo why umfethu angaqoki ingane manje ngoba vele useyitshelile ukuthi yakhe ayinakekele mhlambe mewukuthi uyalithola yena lelo qiniso lelo kuba ukuthi iqiniso lakhe akamtsheli omunye umuntu noma akayitsheli ingane kuba nje kuyena kodwa ayinikeze uthando ayinakekele because njengamanje uyabona isilento angeke isa affect yena kuphela kodwa isi affect ngisho umntwana omncane and akasemncane kakhulu uzwela ukuthi intombazane ena 9 years angazi ukuthi ke emakini noma emakhaya amaningi ahlukahlukene isinto sihamba kanjani sithini isinto ngokuthi ingane mengabe ufuna ukuyibona mhlawumbe ihambe yovakashela ekhaya abantu bayanqaba yini sithini isinto ngokuthi mewukuthi wena ufuna ukuhlawula ingane izini izinto kumele uzenze zonke lezo zinto yabo ukuthi izinto ezijulile izinto ezideep izinto ezidinga isikhathi izinto ezidinga ukuthi sikhulume ngolwazi singakhulumi nje for the sake of ukukhuluma ngoba naku sibona amakamera kodwa izinto ekumele sikhulume mase sithola ingqekimba yazo zingagcini lapho siphinde futhi sithole isixazululo esiningi esahlukahlukene bonele episode yanamhlanje ukuthi bishubile but ayeza udlala amatifana tried ukuthi ihambe kahle nanokuthi ke bobabili ama-side ahambe ethokozile noma ejabulile angazi ke wena ukuthi uyibone kanjani kodwa ngingathanda ukubona ukuphawula kwakho kuma-comment sibone ukuthi ke mhlawumbe mewukuthi nawe khona i-input oyifakayo sokwazi ukuthi siyidlulisele kumfowethu siyidlulisele kumama ukuze bakwazi ukuthi balungise izinto zabo bakwazi ukuthi uhlanganise khumbula i-emiyethu akusiyona ukubahlukanisa akusiyona ukubaxabanisa kodwa ukuthi balungise izinto ababone ngazi ukuthi azihambi kahle phakathi kwabo bobabili nawe uma uthi uney'nkinga-ke ezithinta umjolo kakhulukazi thumele i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ngakho
ungakhohlwa ukusubscribe, ulike uphinde futhi ushare yona le channel ebizwa ngokuthi UMJOLO Show. Khumbula sibheke to 150k subscribers njengoba ke sibheke khona iba ingxenye yawo. Phinde futhi join a membership of this channel ukwazi ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala before abanye abantu bakwazi ukuthi bazisole. Gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN.